ngena athi khona kumhleli yasamani Simon Msubane Ncwaba isihloko indaba inzima lento. Dial does not exist. Does not exist. Dial does not. Does not exist. Kanjani? Thulani. Sengifuna ibandla. Sanibonani ninjani? Ubani onenamba kaNdwandwe la? Lo Ndwandwe lo yi-albino lo. Ubani onenamba kaNdwandwe la? Ubani onenamba kaNdwandwe lo Ndwandwe lo? UNdwandwe lo yi-albino. Ubani onenamba yakhe? Lo hleze sabisa nje ethi uyadubula kwashaqimba. The number you dial does not. Ayingeni nje le namba le. Ubani onenamba yakhe uNdwandwe lo hleze sabisa ethi ngiyadubula mina washaqima salamalahla. Ubani onenamba yalo lelo albino? Ubani onenamba yani? Ubani onenamba esebenzayo yalelo albino? Ubani onenamba yani? Yadelela lo mfana lo hleze etshetha akathindwa njena. Uyasabeka. Senami nisaba zonke iqhwanqhwang lesi. Ubani onenamba kaNdwandwe? Okay ngiyafisa nje ukuthi yazi umsebenzi wakho wenzeke impela. Ubani onale namba lesiqhwanqhwang lesi? Ubani onaleyo namba? Ubani onenamba kaNdwandwe? UNdwandwe lo yi-albino lo. Lothi yadubula mina. Ngiyadubula. Lo hambe ekhuluma kanjalo ethi uyadubula yena. Ubani onenamba lelo albino? Ubani onale namba yakhe? Noma nifuna ngimbize ngegama eliyomsukumisa phansi esondele la eduzane. Kuthi nize nitutshulwe yi-albino nje kwenze njani abe nithatha lento niyibeke elangeni igodole manje. Ibonakala ukuthi ayikho lento yayo. Impi zakhe into ezothi uyithathe uyihambisele elangeni. Xoshwe ilanga inkinga. Ngaboni nokuthi ilwa nobani. Ngoba ngazi thuba robhelana abantu lo Ndwandwe wenu. Bani onenamba zakhe lo Ndwandwe loyo? Hleze ekhuluma la esabisa iy'ngane zabantu ethi yena uyadubula. Akazama uzodubula la. Sithatha thina le njwa ye-albino siyibeke lapha elangeni. Ivithi kumhlola. Ilanga lishisa lithe bhe. Avele ngaboni nokuthi obani alwa nabo. Ngoba ngazi ukuthi azathi uyadubula ukuthi uthathaphi isibindi sothatshela abantu lawo masimba. Ave newakhuluma amasimba ngomlomo wenu. Asikwazi nje ukuyeyiswa ye-albino.
hambe lifosta lizenza inyanga lidlala ngabantu lithatha imali zalo ko social media. Ama-albino as a whole siyawahlonipha, but leli liyisigebenga silifuni nakulazi. The albinos are fine. We respect them. They are humans as well. I'm live mntwanami. Isigebengu uNdwandwe. Akwazi uthatha imali zabantu, uthatha o-2,200 babantu ubaqedile abantu athi 900 ebaqeda abantu emalini. So asikwazi ukubekezelela i-albino maseliganga. Liyaganga nje. Liyaganga phela leli albino. Kufanele sikhulume nalo. Hayi indaba ukuthi kuzothiwa ngoba yena uyi-albino thiwa sesiyasaba ukukhuluma naye. Cha sisabi. Ngamuzwe ethi yadubula mina ngiyifaka la. Iphume la. Usidakele. Uyobe umbone ngani umuntu uma singakubeka elangeni weNdwandwe? Ngoba phela wena uyinto esithi ibe lapha elangeni. Phenduke yonke lento oyikhulumayo ungabisabona ufifiyele bhe phansi. Ngoba angazi ukuthi ubathathelelana abantu imali. Wonke umuntu oyithwala, wonke umuntu usazoyiqula leli cala lokuthatha imali zabantu. Mawuyithatha imali usazoliqula lelo cala lelo. Noma ungabone ngathi kwasha wacima mina ngekutshela lelo cala lelo usazoliqula lelo cala lezimali zabantu uzoliqula. Uyathanda uthandi uzoliqula lelo cala lelo. Nazi iliphu la thathile imali zabantu o-2000 2005 2000 bani bonke abantu bayethanda uyathatha imali zabantu athi yena uzobasiza abanikeze into yokuphila kwiqiqi abuye ethi hayi yena uzobadubula abantu mangabe sebefuna imali zabo. Ungizwe kahle wena Ndwandwe albino, ungizwe kahle emsuno kanyoko. Imali lezi zabantu kufanele uyiphinisele emuva. I will never compromise ngalabantu. I'm fighting for them. You are going to take their money back to them. Ngepha yasizwe ngani? Sithi sinidabukele ukuthi ngama-albino ngapha niyaganga. Nonsense. Ndwandwe, that's nonsense. Uveze isithombe sakhe la. Ungazithini lo masimba wenzayo la. Baqedile abantu Ndwandwe. Unanomkhubo ukuthi abasabisa abantu athi angazi yena uyadubula yena. Awuzozama la. Naku mina ngikhona nje. Ngiyayinikela nje mina ngikhona. Kanti indaba bonke labantu abathi bayadubula bengezi la. Ngoba mina ngikhona nje ngiyasho ngithi ngikhona. Umuntu uthi uyadubula yena kanti indaba engezi kimi keqalwe kadile umzila. Kungani? Nangu uNdwandwe lo ngikhuluma ngaye. Sigebengu ke lesi uNdwandwe. Nangu uNdwandwe isigebengu devele iqola abantu. Lona nje ningamfakeli imali. Kodwa ke nina nizwa ngiyanazi. Nivele niye seniyoncethesa. Sawubona mlungu. Lana mlungu ngicela ukuchaza ngicela usize ngidinga imali esheshayo. Ungazi ukuthi nifunani kulo. Yena uyibona ngani imali esheshayo mangabe sekushisila ngoba akaboni phela makushisila ngalomuntu. Ayikho into ayingozi ngayo, ayikho. Mina lento ukuthi nilibele nisabiswa abantu kuthiwa abantu bayingozi. Ayikho lento le. Uyabulala lo muntu wabulala bani navuka nezwa. Bani umuntu wabulala uNdwandwe navuka nezwa. Pho uma ngabe embulele lo muntu nina naxoxelwa ubani ukuthi yena ubulala abantu. Niyithatha leyo nto leyo. Noma nithatha lama video umuntu afika wenze athi ngiyabulala mina ngidubulala iphumela. Ho, nidlala ama-albino ke manje. Nina nimadoda lutho eSouth Africa. Animadoda lutho nina eSouth Africa. Animadoda lutho nina eSouth Africa. Animadoda alutho nina eSouth Africa. Anisiwo nje amadoda. Nangi nendlebe ezinophawu. Bakhatha sinophawu. Ngiyadubula mina ngidubula lapho mla.
nidlala nje undwandwe nje isigebengu. Isigebengu nje lesi esikhulu futhi. Undwandwe nje uyisigebengu esikhulu, and I'll never compromise this truth to you. Undwandwe is a bloody scammer. Foolish. He's a fool and he's a scammer as well. Abuyise imali zabantu. Abuyise nje imali zabantu. We really need these monies of people. He must bring back the monies of people. Asihlonipheni madoda, sihlonipheni nawo kama-albino ebamba inkunzi. So ahloniphe. Nali albino lale bamba inkunzi. Senze njani silihloniphe? Ngithi mina sihlonipheni lona leli albino leli libamba inkunzi silihloniphe. Thabane mfethu wabulala omunye umfana owayehlala eGoli wayekhonza kaShembe. Buphi ubufakazi baleyo nto leni ishoyo? Bukungene nge-fake account ngicela nje ungadlaleli uNkulunkulu uShembe, iyeke leyo ndaba le. Angifuni nje ukuphatha, ngicela ungiyekele phansi. Ngicela ufocus la le albino. Le albino alibuyisa imali zabantu. Ngifuna nje ukukhuluma, ngifuna ukubuya la mina kuleli albino ukuthi alibuyise imoto imali zabantu. Leli albino liyagange. Phela kwe albino elibhedayo ke lele South Africa. Liyabheda nje leli albino, ilona nje libhedayo, alihloni iqobo, liyaganga lithi liyabulala futhi lona. Angizwa mina lento. Ndwandwe buyisa imali zabantu. Ngiyabulala mina. Uthini lokhu gulethu uthi yalisukela? Sukelwani? Suka. Wapi? Umlungu yena manje imbuzo uhlalaphi? Angilazi khala yakho Ndwandwe. It's not like we are scared of him and stuff. No, we are not. Why nenze ngathi abantu we are scared of them? We are not scared of you and stuff. No, we are not. Definitely. Fear is not our portion. Fear, no, it's not our portion. Nina nje bambana umoya. Fear is not our portion. Mangabe sikutshela uyisigebengu, there's nothing to compromise. Isigebengu. Amasimba, isigebengu. There's nothing to compromise. So ngiyanibona nina nocabanga ngathi mhlambe khona esikwesaba mhlambe hayi ungasho njalo ubani uNdwandwe washa wena wazositshela thina. Wazositshela nje ngempela ke thina. We are here to tell you ukuthi isigebengu. We are not compromising anything. Lo mfana lo isigebengu, there's nothing to hide. UNdwandwe isigebengu, there's nothing to hide. Uyisigebengu uNdwandwe, there is nothing to hide. So lento ukuthi ngizothi hayi Thabane why manje uthi uNdwandwe nje uyisigebengu ubamba abantu inkunzi, there is nothing to hide. Hello bro, I am done. I am done. Niyawabona amakhabetha kulo muzi ukuthi kanjani. Brother, Athi please kusetshele. support me. Some big gifts on me. Niyabona amakhabetha kulo muzi ukuthi kanjani. Bheka nje amabhodwa namathelo obondeni. Yonke into iqhobele ibekiwe emashelfini. Ingane yabo buka ingane yakho ngizoshaya lezi azitsha zehle. Some big gifts on me. Athi indumba. Young boy, how are you? How are you, young man? Yes. Ngathi lento ayikwazi nokukhuluma le, ayifuseke la. Hey, athi ayikwazi nokukhuluma lento le, we.
Moderator. Vimbani lento ni block. Mhlola phela. Ngikhuluma ngondwandwe la kuzongena isiqhwangeqhwange la senje. Undwandwe nje akabuyisa imali zabantu. There is nothing to hide. Lo mjida akasatshwa. He must bring back imali zabantu. Mina bafowethu ngicela ukunitshela nje one isigebengu angisesabi. That's the truth that you have to know about me. Ukuthi isigebengu nje angisisabi. Lo ndwandwe lo akabuyisa imali zabantu. Kudala kahle lo ndwandwe eqola abantu imali. Akabuyise nje imali zabantu lo ndwandwe. I cannot hide this truth from you. Isigebengu undwandwe. And lo bugebengu bakhe it has to come to an end. Ebuyisa imali zabantu. Eke lento yakhe. Cela ungene kwi live uzochaza story sakho. Eke nje lento yakhe. Because lento yakhe mina angizwa kahle. We cannot have umuntu ekuthiwa uyinyanga ngapha unamanga uyaqola uyayigangela. Akukaze kwaba inyanga lokho. In fact, isigebengu lesi. And uproud ngamanyala wenzayo lo mfo. Thatha imali zabantu abaleke naso. Uproud ngakho. If ukhona la ndwandwe masimbe nje, ungarequest la msunwa nje. There's nothing to hide. Isigebengu lakini, isigebengu nje amasimbe ento. There's nothing to hide. Mawisigebengu nje ungamasimba lakini. Proper talk, straight talk. Ayikho into esingayibezelela umhudo onjengani. Ningamasimba ndwandwe. There's nothing to hide. Mawisigebengu nje isigebengu lakithi, soze kushintshe lokho. Soze kushintshe. Bonke abantu abaqola undwandwe can request. Ngisacela ukuthi request lapha noma ungene ucomment usho uthi mina lo ngizokhonti add or accept. Because there's nothing to hide. This is a bloody motherfucking shit. This guy. He's full of shit, this guy. Stealing monies from people. People that are lacking, people that are poor. Babathathele imali, bebathembisa amasimba. Kuyimanje nuxakekile. Xakekile kumanje. But yena ukwazi ukuthatha imali zabantu, athatha imali zabantu athi hayi ngiyathatha, ngizosiza. Usizaphi ndwandwe because you know yourself. Ukuthi now udinga usizo. Can't even stand the sunshine. Dinga usizo. But at the same time you are stealing money from people. Innocent people. Not just people but innocent people. That's what you are doing. Capital kwakho ugcwala imali zenyembezi. Ngapha ubhizi wena. Gijimisa ithunzi ngezimali zabantu. Because this is absolutely wrong. I cannot accept this shit. I cannot accept this shit. I cannot. I will never tolerate any criminal. I will never. Lona nje isigebengu esiqondile ukuthi uyisigebengu uyazeba imali zabantu. So I will never tolerate any criminal. Mawufuna ungazi ukuthi ngubani mina, nguPutin mina ninazinja. So that's what you should know ba nguPutin mina. That's what you must know. Mangithe nguPutin mina. Sela le ndoda isigebengu lenjwa. I keep this video for your generation and generation ndwandwe. They should know ukuthi wena uyinja yesigebengu. You've been stealing monies from people on social media, promising them miracles. And you know exactly, you yourself, you cannot perform any miracle. If you can, change your skin. Ave ngicika nina. Wangithola ku TikTok mama ungena TikTok. Avenze state dizama sekufanele nisizakale. I'll never say anything to tolerate any criminal. Lesi isigebengu. And akuyona into oncengo isigebengu. Mawufuna wena isigebengu sincengo, shuthi yoncengo unyoko because I will never tolerate any criminal here on earth. Never. Even when it's Sunday or Monday, I will never tolerate any criminal. Leli albino linobunja empilweni. Litshontshe imali zabantu. I will never tolerate that. Never. I will never tolerate that. Mawufuna wena silincengeke leli albino leli elundwandwe, then kusho kufanele silincenge ngokuthanda kwakho, but we will never tolerate this shit. This is bloody shit. I will never say anything bad to innocent people. I know who I'm fighting, criminals.
He is not even taking our calls. Ukukhombisa ukuthi lesi sigebengu. And he's proud as a criminal. Afonela abantu athi yena uyinyanga uzobenzela imali esheshayo kunento azobanikezela yona abafonela. Then athathe ama 4,000, 5,000 abantu, 6,000 abantu, 10,000 abantu, 2.5 abantu abahluphekile abathathela ama 1,000. Then later on mayise ethathele lezi imali angafiki kwalathe uzobe khona. Mabeli bamfonela athi aningazi mina ngiyadubula inhlamvu ngiyishala iphume la. Nonsense. Ukuthatha sikubeke elangeni thina mnganami. There is nothing you can do, nothing you can say. You must bring back the monies of people. Akekho umuntu onelungelo lokuthi athathe imali zabantu aqeda basabise ngokubadubula. You rather go and shoot your own biological mother because angeke thina sesikwamukele lokhu. Amasimba lento yakho Ndwandwe. Amasimba. I would never treat very good any criminal. As long as you are a criminal, umsunwenje nje kimi. As long as you say criminal, I'll never beg any criminal. As long as you say isgebengu, I'll show you to a criminal. And I'll make you feel that you are a criminal and you are paying a price of being a criminal. Kazwa watu, yatubula mina, shala, iphumela. Sabisa abantu bahlula ukuthatha bakubeke elangeni so that you can be quiet. Angimazi mina umuntu ohlupha kanje. uNdwandwe every year ama trend egebengu phakathi. Every year uyayifanela noMabalengo uyafana no 2+2. No 2+2 naye is the biggest criminal ever in South Africa. I'm not just making allegations, but I'm telling the truth. I'm not just making allegations. I'm telling the truth. Yabazi kabanye abalifuna iqiniso nango omunye 2+2 ubaba kaGwajo nango another skelem in South Africa. Iskelem lomsuni kanina lo. When you are a bloody skelem and lenti ya 2+2 iyofuna iphindi iphele. I wish ngabe mashela lezi inyanga ke valwe because awekho lamasimba lezinto. Manje umbone nabo engathi basaphethe yona into lezi yazo lezi ikelem. Ngizoshawa ngalezo nto lezi because ikelem lezi imsuniyo nina nje lezi zinto lezi. Ayikho into ekuthiwa banaye umuthi ubamba nje abantu inkunzi. Bese bawuthatha lenyosi lekuthiwa iMother B bayibeke phansi esipapakweni mase inyosi sizogcwala ke ngoba afuna yona iQueen of Bees. Emva kwalo hayi u2+2 is always making people cry tears. I wish the state can take real actions on 2+2. Bayombuza ngale money laundering. Bambuze ngayo yonke into ayenzayo enzela ukuthi aphindaphindele ngakubo le eMozambique. Because these guys are all from Mozambique, most of them. But they come here in South Africa and they are doing shit here in South Africa. Manithi ngixosha ama-foreign. You must also focus on these people. They are from outside and they are coming here to perform their bullshit here. And we must always fight them and stop them from this shit. They are always acting innocent. Siyasukelwa, siyathukwa. Msunionyoko, vele niyazidla imali zabantu. Ababuyisa imali zabantu or 2+2. 2+2, there's nothing so powerful about him except crime. He's doing fraud and money laundering, this guy. He must just repent and change from this thing. Otherwise, he will be destined to pain. Because udli imali zabantu. Usebenzisana noGwajo, they steal monies from people. There's nothing to hide. Isigebengu lesilomsunu kanina. Isigebengu straight to 2+2. Shaya imali zabantu asebenzisane noGwajo bamshuthe dokotela msunu kanyoko. There is no dokotela here. You are a criminal. These criminals should be stopped as soon as possible because we are tired of them. Bashaya imali zabantu. And you guys, all of you, you are registered as NPOs. No, NPO. And aniyoni NPO. Ngale profit organization, you are making a lot of money on the other side and doing that money laundering. Keep alapu 15,000 uletela. You are always performing money laundering.
On how can we tell about that? Let's look at the cars that you are owning out of the monies of people. Let's look at everything that you are doing, the miracles that you do. Wathi umkhwanazi, if you see your neighbor doing miracles and you cannot see where your neighbor is working or whatsoever that your neighbor is doing, call us. We'll come and have a look. Mkhwanazi, I'm calling you on zonke lezi nyanga. Come and have a look on them. Because lezi nyanga lezi yizo kanye ebulala economy ye-country. People are poor because of them. They make them resign from workplaces and they take their monies. These people, they've got murders. These people are real criminals. Most of them are from prison and they're still exercising that thing from prison. These people are a problem. We need you need to come and intervene, General Mkhwanazi. We have serious criminals. These are cartels as well. They are lying. In the name of a calling, that's how they are stealing money from people. Figa, go, your granny told me that you must come, I will assist you. No, knowing exactly that there's no granny that they saw. If you can ask them, what is the name of my grandmother, they will never tell you. But they have that heart, they have that gut to tell you that they spoke with your grandmother. Ikebengu lazy. 2 + 2 isigebengu isiqotho kabi esibambisene noGwajo isigebengu nje eserious esibambisene noGwajo. He knows that he is a criminal. He knows exactly. He knows. But South Africans will pretend. Just because it's Thabane who is saying it, they will pretend. If it's someone else, then they will stand up. But when Thabane is saying it, they will pretend as in like they cannot see what Thabane is saying. That's how bad people they are. That they will pretend and act like they had nothing. They will pretend and act like they had nothing. Isigebengu lesi sisenzela konke sikuthanda and people will pretend like ababonanga. No, singamcharge you. Who are we to charge? Ningamcharge. Who are we to charge? I will charge you. You are rubbish. You are bullshit. You are stealing monies from people. And all of these people that are stealing monies from people, bahlezi bebalekela kwinkolo ethile bawucasha khona. All of them. Umfana wakhe kuGwajo is always with him. Ahola uGwajo athola commission for ukudayisa South Africa leli Mozambique lithatha imali zabantu. There is money. Money laundering is happening here. There is money. I'm in his account. There is money. Imali zabantu lesi akuzona zakhe ezabantu. He knows when zikhwama zemali wenza nani. He knows that he doesn't perform all these things. Imali zabantu lesi. If I can ask to our SAPS, usuke sowukuliphi izinga lokuphatha uhlobo lwemali engaka ekhaya? If I can ask just to SAPS, just to ask, kusuke kuyiliphi izinga le money laundering lele linje? Kusuke kuyiliphi izinga le money laundering lele linje? If our government can see these things from their social medias and from their houses, why police they choose to take the bribe and leave a criminal behind? I'll talk until you guys see what I'm saying. I'm a brave man. I'm a brave man. You cannot tell me any shit about anyone. I'm a brave man. Wongu shit njonga ukhuluma. You are just wasting your time. I'm a very, very, very brave man. I'm a brave man. You cannot tell me shit about anyone. I'm a very brave man. I tell you exactly what you are supposed to hear. I la masimba la wenitshela wona. 2 + 2 igebengu ezimsulwa. Igebengu ebheke phansi. I'll show you. Let me upload this. Two plus two yazazi ukuthi uyisigebengu.
uyazazi 2+2 ukuthi no uyisigebengu nangu uyazazi naye impelesi yakhe uKwaJoe. They're always stealing money from people. Le big two. uKwaJoe knows the big cartels here in South Africa that are stealing monies from people. Mina South Africa noma ngathiwa kuyafiwa kusasa, mina I'm okay with that. Singamane sife than to sit in lies. Ngcono sifo ngcono masifa. Ayikho into ekhona ka2+2 isigebengu lesi. I'm just telling you, u2+2 is a pure criminal. There is nothing to say. Is a pure criminal. If ever ufuna ukuthi Klifi ungasho ukuthi Klifi, but this guy from Mozambique is a pure criminal. That's why you have people who look after him ngama AK-47 because he knows ukuthi he's taking your money. uKwaJoe abambisane naye mkhulu dokotela kunjani? Vula camera lapho, nivula ama camera fast. Nonke nine requestile nivula ama camera fast, ningalibeli ningibambezela. Kwenzakalani ngawe bhuti? Urequeste purposely noma cha? Ukuze sikhona ukuthi sikhiphe bhuti, ungalibeli uthithisa. Urequeste ngokuyinhloso noma cha? Eish. Abo Zeric laba bakhona. Akaphume la. So this guy is a pure criminal. Skebengu hlangene nalo uKwaJoe. KwaJoe uhleze baseka bonke, noSiyaviva uhleze baseka bonke. Ekugcineni bayibize ngama disclaimer, but knowing exactly ukuthi bathola ama commission. Nifike nithola ama commission kulamanyala mase niyibiza ngama disclaimer futhi. Hayi disclaimer, I'm just a show, angikho in charge emalini zabanana. Nizenza ama disclaimer ekugcineni. Nifike nibenzise laba obabafundile nikhulume nabo masenenza le disclaimer video senime ngale kwetshe abasekho bona futhi abanizwa nokuthi nitheni ngama disclaimer. Njengoba lokwesifebe nje u2+2 kubheke phansi umsunwa nje. Ubheke phansi imali zabantu. uKwaJoe is working with these criminals as well. If yena athi ngiyamvulela ithabani icala akalivule ngile attend. Uyena uZoso uZiyaviva uBhanyazile abawavule sibona. These boys, they've been working with criminals. They've been working with these cartels. If nina nifuna ukuthi ni-understand ukuthi kwenzakalani eSouth Africa, yibo labafana laba abahlezi besebenza negebengu ukuthi bebambe abazali benu, bebambe odadewenu, bebambe abafowenu, bebanjwe wonke umuntu la inkunzi. uKwaJoe is working with them. Ubabambisa ngezandla ukuthi ababamba ama-South Africans inkunzi. Lo u2+2 is not from here. But he lies South Africa uzenzela uMathanda who is giving him a right. uKwaJoe lapha kwi-March on March namhlanje uhlule utshela i-March on March ukuthi nginenyanga eqola abantu igama lawo 2+2 ngihlezi nginayo. Uyahlule utshela abantu be-March on March lokho. Phela uma ngabena eselapha eshutha be-March on March akabatshela ukuthi laphana nami nginokushutha inyanga yenza sketch lapha we-March on March akuyona yala. NoZoso naye has been working with these cartels. uSiyaviva TV has been working with these cartels. They work with them. They're working with these cartels. These people are stealing money from people and they work with them. How I wish our state can recheck again and have a look. Wathi uMkhwanazi, if you see your neighbors doing miracles in his life, call us, contact us, we'll have a look on that. Ngiyafisa ukuthi amaphoyisa athi have a look. Ngiyafisa uSARS, SIU athi have a look. Crime intelligence athi have a look. Kulezi intatheli lezi engiyikhuluma ngazo. They are owning ama-BM, ama-Corolla in none. They are owning ama-Audi. They are owning ama-Mercedes. Ngemali zenyembe zabantu. If you can Google it, where are they getting their money from? Bangakutshela ukuthi bona laba abafisha abantu to the criminals and they are getting paid for that. They fish people from the social media, from YouTube, from to these criminals. And then these criminals pay them so that they can bring the clients to them. Then they rob our people.
U2 plus 2 nje has been a serious motherfucker in this life, has been stealing money from people. He's a real criminal, this boy. Like umkhwanazi lwasemtubatuba. Like umkhwanazi lwasemtubatuba. Nomkhwanazi lwasemtubatuba has been a serious criminal. Khwanazi. Yeah. Khipha wonke amafayili lawa. Asife masifa. So akhipha wonke la mafayili. Even nomkhwanazi wasemtubatuba has been a very serious criminal. Ntshontsha imali zabantu. Hey, nayi imali la washacima. You guys know exactly. Anayo le mali enikhuluma ngayo nixakekele. Kwanani niswele, kwanani ninhlabathi nje nixakekele. But you guys, you lie too much. You promise people empty things. You tell them ngizonenzela lo anihlukile namakhansela. You are liars. Ayikho yonke le ndini. You guys anihlukile namakhansela ningama liars. There's no way. There's no way nizolibele nilimaza umhlaba kanje. We are here. There's no way. Ngeke nikwazi ukulimaza umhlaba kangaka. We are here. There's no way. Anikwazi ukulimaza umhlaba kangaka. There's no way. Ngithi ngiyanitshela, we are here. There's no way. Nonke, there's no way. Zonke inyanga ngiyayigibeza manje la. Biza zonke ngamagama. Ayikho inyanga mina engathiwa sengiyasaba ukuyigibeza la. There is no one. Ayikho inyanga engeke izigibele la manje. Yamacaba kunjani? Vula ikhamera lapho. Ayi. Yebo ngiyaphila. Kahle. Dilia masishana. Ntilizeni awukhothi inkomo kama wakhe aphume la. Ntilizeni fast. These people are serious criminals. Funa nje bakhweza la screenini bonke. Funa izwe libabone bonke. Ngisa upload izithombe zenu. Ngiyeza nani nonke nizinyanga, ngiza nani ngoline ningasabi. Ngiza nani ngoline ningasabi bantwana benkosi. Ngiza nani nje ngoline. Ningasabi, nizobona nonke la screenini. Nizobona very soon. Lo munye vele ngathi usewu MC, ngathi akasayingeni lento le yobunyanga vele. Lo munye ngathi usewu MC, ngiyambona. Mabalengwe. Ngathi usevele wathatha ubizo lokuba uMC. Akasayingeni phela le yobunyanga ayi, asayeseqinisa lapha ekubeni uMC. Ngiyambona kule nsuku ukuthi ubhizi ngokuba uMC impela ayi. Le enya yakasayingeni ubhizi ngokuba uMC. Siyakuzwa ke MC. Hayi usewu-MC lo munye. Akaseyona lento enicabangayo, sekwaba uMC loyo. Lo munye sekwaba uMC akusayona lento enicabangayo. Ubunyanga kudala biyeka. Selaba uMC loyo. Ngilitholile iphepha lakho. Usebhizi ngamaphathi ngama-birthday. Unikhuphula nonke njengamanje. Sazonikhuphula nje nonke njengamanje. Ayenginikhuphule nonke nginibekela escreenini. Ogolozayo ahambayo ayovula icala. Ogoloza phela mina mawukuthi ngiyabasukela laba. Nisho ukuthi ngaba ngaboshwa namanje ngibasukela kangaka. Ngiyanibuza ukuthi njengoba thiwa njengoba ekhala bethi uyasukela, nisho ukuthi ngaba ngaboshwa umbuzo loyo, nisho ukuthi ngaba ngaboshwa na ngibasukela kangaka. You guys should have thought about this ukuthi why lo mjidi engaboshwa, because phela lento ayenzayo makuthiwa abantu bayasukelwa why engaboshwa, ngiyabona why engaboshwa lo mjidi ngoba phela lo mjidi angithi phela uyabasukela why bengaveli bevula amacala eboshwe. Ngeke bengibophise ngeke balazi ngabeqiniso bela bekhona ngisho 3 seconds balazi iqiniso ngababone ngathi ba innocent nje kanti lutho ohlama nje abadlala ngabantu. You know, never pretend. The truth is the truth and this truth shall set you free.
niyaganga nina nonke. Niyaganga nina nonke. Kuletha la umkhwanazi lwasemntubatuba naye lona obuso obukhulelwe. I want to bring him there. Nimbone. Baganga laba. Mina ngeke ngize nginiyeke bafana bami. Niyoze nithi tshilo sesivuthiwe ke manje hlatshwayo. Ngeke niyeke. Khohlwa. Ngiyanibona ngicabanga ngathi benginikhohliwe. Angisoze mina nginikhohlwe. Khohlwani. Soze nginikhohlwe. Ngiyacela ukuthi makukhona oqolo uKing Bhaka vele akekho umuntu okufanele ayekwe la mayekhona noqolo uKing Bhaka evele ezila uma ngabe khona noqolo uKing Bhaka avele ezela ngicela umoderator ubani lo moderator ogibeza abantu lapha phezulu ngicela uphamise isandla lapha ku comment section lo moderator lo ngifakela abantu bani because lo moderator kabhengisha ama followers umuntu ukuthi lo muntu usebenzisa fake account noma real account vele gibeze yonke into. Mina ngifuna nothi uqolo uKing Bhaka vele la stile nayo yonke into. Akekho umuntu ofayekwe la. Qala icala. Wonke umuntu onecala fanele siliqule icala. Alikho icala ekufanele siliyeke. Makukhona nothi uqolo uKing Bhaka vele ehlale la phezulu. I will talk about it here and phone him. Umuntu nje ozothi ya ngiqolo uKing Bhaka akavele la phezulu asho ukuthi cha mina mfowethu wangiqolo uKing Bhaka 1 2 3 happened imali yami yahamba azange azanginike lento ayishilo then siyakhuluma ke la we are fixing that matter akekho umuntu ekuthwala uyesatshwa. That's the reality of this life. Asikwazi ukusaba fanele silwe nazo zonke igebengu mazikhona. You guys will think I'm a Nina. Oh, Nina. Igebengu nje ngizoletha zonke. Zonke nje igebengu ngizoletha. Zonke igebengu ngizoletha. Manje ngizobe ngidisplay sonke isigebengu la. Uma kukhona othi mina ngaqola ukukhehlelezi naye eze la gibele la phezulu. Othi mina ukukhehlelezi mfowethu wangiqola. Gibele uze la phezulu. Asikho isigebengu ofasi siyeke la eSouth Africa asikho. Crime is crime and we are fighting crime. Asikho isigebengu ofasi siyeke la eSouth Africa asikho. Asikho isigebengu ofasi siyeke. Asikho nje isigebengu efana siphile ngepeace thiwa lesigebengu lesi siyekiwe siyesatshwa isibless. Asikho thina isigebengu ekuthiwa la siyasesaba asikho. Ngizogibeza yonke inyanga la phezulu ngobuso bayo nilethe la zonke lezi inyanga usho ukuthi yakurobha yenzani inyanga zonke inyanga ngizobeka la escreenini njengama ngilungisa lokho njengoba ngibona ngibheke phansi ufuna ukuyibeka la zonke inyanga yabona inyanga cathi sengikhohliwe angikhohliwe yinina ngiyayibona yonke imizamo yenu nilibelene yale nale nizama abantu abazongithuka nani hayi ngikhona la angikhohliwe mina ngisenani la nina nje nisayizinja nisengamagolo nje lokho sokulungisa niyazazi nani ukuthi numushile umhlaba nina ayikho into engathi inyanga qif la ayikho zonke inyanga ezaniqola nize la gibeza wonke amaqola manje kuzoba iseries yawo amaqola njengamanje beka la inyanga chaza story sayo ngidlule ngekwenye mbekela inyanga ngichaza story sayo ngidlule ngekwenye mbekela inyanga ngichaza story sayo ngidlule ngekwenye mbekela inyanga ngichaza story sayo ngidlule ngelekwenye ayikho inyanga njengamanje kufanele siyeke ibe behind mawukuthi khona ubone ngathi ngeke ngayiyeka ikhiphu ilethela igama lawo ngisobona ukuthi angikaze mina ngaqashwa mina ngiqashwa angeke ubone ukuthi nangisebhadelwe ayenziwa leyo nto la kimi angeke ubone ethiwa nangu sebhadelwe lona phela maye sebhadelwa kakhuluma ngabantu ayikho yonke leyo nto leyo mina ngithe letha la wonke lamacala abikiwe ngifuna ukukukhombisa ukuthi wonke asela ekhanda lami ngizobe ngichaza icala necala ngokwahluka kwalo ukuthi leli cala lalo kwakuwukuthi icala lalo kwakuwukuthi wonke amacala then you should know ukuthi lo mfolo ahancingi nompangele ngizobalanda ngibabeke la cishe nabakhumbula ompangele nabo ngizobalanda ngibabeke la wonke umuntu ngizomlanda ngibeke la
Kekho umuntu ozosinda la. Wonke umuntu ngizobe ngimlanda ngimbeka la. Uphethe umkhonto uyawubhena uTikTok. Engithola isithombe sakhe la engawuphethe khona umkhonto. Khipha yonke inyanga ngiyibeke la. Babizeni bonke nje bonke. Bizanje zonke lezi inyanga zonke nezangoma zize la zonke. Nayo anothi nimbiza azohlala la. Inyanga cakathi sengiyekile, sesiyekile yabo usekhuluma noMax hayi lutho ngikhona, khona ababhemi ngikhona. Anginiyekile ngila, ngikhona. Bengisanilindile. Ngikhona mina. Ngisazonitshela nje nonke, ngikhona. Naku nje, ngiyalanda ke manje ithombe zenu zonigibeza la phezulu. I-series ende kabi le, iphethe inyanga nabefundisi. I-series ende le, webabhemi. Inde kakhulu le series le engize nayo manje. Inde le series. Othandaza umfundisi wakhe angaphumi la. Inde kakhulu le series engize nayo. Inde kakhulu. Le series le engize nayo inde kakhulu. Athini lo wayethi udayisa isigubhu. Isigubhu esingasebenzi. Nangomunye nama-oyili lapha enzansi. Inde kakhulu le series eza njengamanje. Akekho ngempela ongeke ayisole. Ngiyagibela nje manje ngale series. Akekho ongeke ayisole. Nesazokhala abafana bami. Nalo ndimando wanibhebha nonke ngizobe ngimbeke la phezulu. Naye lo ndimando wanibhebha ngiyamgibeza na ngimkhweza la phezulu. Izwe lonke limbona undimando wanidla ngizinyanga uthi muphi. Right. Iyaqala ke manje series. Le series le kufanele ngiyifake na ku YouTube niyithole ningabalandeli bami ningashodi ngeseries.
ukuthi ngisheshe ngibuye la. Sengikhona. Siqale la le series. Siyayiqala manje series. Le series le ngizobe ngiyiposte la, iseries yazi inyanga nezangoma nabafundisi. Konke lokho kuyigebengu beya la escreenini. Bonke. Yabona? Ngiyakutshela nje ukuthi ngiyayifaka ke manje series yazi inyanga. Nangu oqala madoda endlela. Siqaleni la lo mfana wenza ifraud ne-money laundering. Qola abantu o 15,000 45,000 nakuyo yonke into. So umadoda endlela lo oyisigebengu oqola abantu ubaqedile kabantu umadoda endlela. He's originally from Newcastle but uzinze eSoweto. And uyabaqola abantu, not indaba yokudlala, but abantu baqedile big time. Abaqeda abantu ebathathela izimali zabo. And this guy ubizwa ngokuthi umadoda endlela. And ubaqedile abantu athi no ngizokwenzela isigubhu bla bla bla. Namanje amaqala akhe akhona. Imali ebalwayo esengiyibambile ukuthi umadoda endlela uyithathile, it's worth more than 3 million. Ngiyazi ukuthi you'll never believe what I'm saying, but it worth more than 3 million. Imali edliwo yena lo ebantwini eyidla ngebhenki lakhe laka Capitec. So that thing should be known by the cops, shall be known by SIU, shall be known by amaphoyisa. This guy has been stealing money from people. I know that he's registered as an NPO, non-profit organization, but he has been taking monies from people that were 3 million and some change again. Umadoda endlela is originally from Newcastle. Originally from Newcastle, madoda endlela. Everything that he owns is monies of people. Monies of people. Asidlule size la. Kusasa uyena futhi lo. Kusasa uyena futhi lo. Madoda endlela kusasa uyena futhi lo. Asidlule size la. Leli albino lelundwandwe has been taking monies from people. The money that he took from people, it weighs 700,000 and some change again. Ubheke kulo million lo. It worth 700,000 and some change. Imala seyithathe kubantu ebalwaye la ngakuthina. Ewugebengu asebenzile la ngakithi. Abesambe sabe sabantu ethu uyadubula yena. Nje ukuthatha sikubela ngene mfana sunroof lapho ngoba uzokhoza ama accident. Lo omunye wenza lo mhlola lo usejozini, umfana wenza lo mhlola lo usejozini, isithombe sakhe siyalandela. This is what we call money laundering. If you don't know what is money laundering, but this is what we call money laundering. Lento yokugqisha imali endlini. Akukho umthethweni ukwenza lokho. Fanele nikunderstand nina nizinyanga. Ngiyanibona niyasho ukuthi ithombe nifaka ama accountini nenza lo mhlola. Yilo mfana lo we money laundering. Osha abantu inkunzi abatshontshela imali bese ethi yena uyinyanga, but knowing deep down ukuthi ubabamba inkunzi ejozini and ubambisene kakhulu nezinye zegebengu. They are the people abayizigebengu. Uthi uyambheka lo ukhonza kaShembe. I'm not saying a bad thing about uShembe, but igebengu eningi bafowethu ayeniyekeni ukuthi nenze ubugebengu bese niyabaleka neyocasha ebuhleni. That is not good. So sithi iqalekiso ngokumemeza nina. Igebengu nje zonke lezi engiyibeka la to the public platform. Izigebengu. I'm telling you ukuthi igebengu lezi ngithatha igebengu ngiyabeka la ukuthi zinothiseni igebengu. Yizo ke igebengu lezi ehambe ethatha imali zabantu. You must know ukuthi lezi igebengu. Bathatha ngibabekela lo mfana lo ubamba omunye usisi inkunzi athi wenza imani blasting lo ubambe abantu aba more than 12 at wenza imani blasting. I think that 12 it's because abantu abakhona ukungirisha labo, but they are above 12 abantu asebabambe inkunzi ethi wenza imani blasting. Ikhona evidence yama chat nama voice note akhe emani blasting nama video na yonke. So this guy has been saying he's doing money blasting and abamba abantu inkunzi elibelethu wenza imani blasting uzinze ejozini eKZN.
khipha mfana wami nangu yena utholakala kule nombolo nayo yonke into uyena ke sigebengu ke siqotho ke lesi esibamba abantu eJozini. If you are from Jozini, congratulations, nangu umkhaya wakho. Igebengu ke nje zonke lesi thina siyafaka nje sifaka igebengu sifaka igebengu khona lesikhathi ngikhuluma ngithi eBergville kunomfana oyisangoma osasemncane niyakhumbula nangu uMaphe niyamkhumbula lo mfana engangithi umfana omncane waseBergville oyisangoma niyakhumbula ngisho njalo lo mfana ke bafowethu angifuna ukumkhuluma kabi uyena umuntu ophilayo ke eBergville unyanga yeshumi nje scam lo mfana ukwazi umfana ngempela oyisangoma seBergville nangu unyanga yeshumi nje iscam mfana ukwazi lo ke scam nje leso ungalibeli ucabanga into eningi unyanga yeshumi nje uplat iskelem isigebengu nje leso iscam nangu uhlula abathakathi lo biza ngokuthi umprofeti uhlula abathakathi lona kubaqedile abantu ethatha imali zabo 100,000 mesahamba ayophuze umprofeti uyena lo bekune sex tape yakhe angakayidedeli sazoyidedela i-sex tape yakhe lo uzinze eMpumalanga lo wathatha imali komunye usisi elinganiselwa ku-45,000 udayisa ama-RDP ahulumeni to people of the society eMpumalanga lo mfowethu lo iqembu alihamba iqembu le-NC so lo mfolo udayisa ama-RDP eMpumalanga udayisa ama-RDP eMpumalanga took about 45,000 kubantu aba more than 5 eMpumalanga ethatha imali zabo oqala wagcina semsabisa ukuthi uzomdubula and I stood in between ngathi ngeke uze kwenzeke lo ubaqedile abantu eMpumalanga Witbank ubaqedile abantu he's selling the RDPs hayi ukuthi ama-RDPs kanjani ufika athi uzobabhalisa abantu athathe o-45,000 athi ubafake elistini yokwakhelwa i-ANC and people that been trusting him but he has been using igama le-ANC to rotten the ANC up ukuze na enze ubugebengu bakhe under the name of ANC siqhubekeni sihambe phambili ngizonishayela i-series now lo uyibiza ngokuthi uProf Tsepo Dr Tsepo he's originally from Limpopo. This one has been doing money laundering and fraud. So if you want to know about someone who has been doing money laundering and fraud in Limpopo, there is a guy that has been doing that, lying, claiming to be a prophet, but he built a bottle store, everything that is owning, he malzabandu. But this guy has been stealing monies from people, and now he took the money of someone that is a widow, and he is refusing to take back the money of a widow. Sibuyela nangu mfana la sikhumbuzo msibi sigebengu lesi ke esikhulu ke sihamba phansi sibaqedile abantu sibamsene nenye inyanga akuyona ke inyanga le umuntu wayehlala nomuntu ucishe naye wayegaya imithi waphumele wasezoposta la ku TikTok engathi uyinyanga usebaqedile ke naye abantu. Let's continue. Nangu umkhwanazo wasemtubatuba a gunman umuntu ophatha isibhamu mase khomba iclient lakhe ngesibhamu ehlangene nabafana bakhe laba bafika ngemoto embili uma ngabe kufika iclient ebaleni and iclient lisuke selisaba ukuthi lingabulawa noma ngayinini. I've got even the rape cases akho umkhwanazo but angifuni ukuthi ngikhulume ngawo kwamanje because cops are still busy with them, but umkhwanazi is the one ophinda athenge namaphoyisa ukuthi ayoshaya abantu mabefika bezocomplaina bedinga imali zabo kwakhe bese kufika amaphoyisa afaka amabaraklava and leyo nto leyo mkhwanazi leyo nto leyo ngisayilandelela. We would like to know ukuthi le fortune ayiphethe amaphoyisa ayifaka amabaraklava kwakuyabani leyo fortune and leyo uniform yayiphumaphi because awukwazi ukusebenzisa iuniform ye state ukufeza inhloso zakho. Let's go. So you keep yonke. Series. Nango shong. This one is a bloody scam, this one.
lona udayisa amafutha 50,000. This guy has been talking very low. Ngaze ucabanga ngathi he's a guy that is talking low and very smart. Lutho. Isigebengu impela ke nje lesi esibheke phansi. Iproblem yami ukuthi mina ngiloud, but lesi isigebengu esibheke phansi, isigebengu sangempela esibheke phansi, esibasha abantu bebheke phansi. Udayiselwa amafutha, ama-product inani, lona akanqeni kukuye etoro zamandiya, abuye nalama product amandiya. Mana ke kukhombisa. Ngikukhombisa. Lona nje akanqeni nje ukuye esitoro samandiya. Abuye nje le product yamandiya afika kudayisela yona imali ephezulu. Anqeni ukuya la etoro zamandiya. I went to isitoro samandiya ngiyobheka lento engifuna ukukhuluma ngayo thina proof enganani. Nina kudala kase lo intayisela into zamandiya. Ushongwe has been selling into zamandiya kunina. Lezi ezikanje andayisela into zamandiya, amafutha amandiya, ilucky stick andayisele lezi zinto and esedayisa ngo 6,000, 1.5, 50,000, 25,000. Contact me on the site ngizokunika lokhu ku 30,000 nani. No, ama money sticks wajwayele thina khehla. Lawa ama money stick. Ama-money stick siwajwayele. So lento yakhe le ade nenzisa yona uShongwe lo. No, uShongwe has been stealing money from you guys. Lezi zinto lezi zingo 10 rand etoro zamandiya. All the products that he is selling, they are costing 10 rand etoro zamandiya. Ezinye zi less than 6 rand or 7 rand. Ama bracelet lawa afakwe esandleni abizwa ngokuthi ama evil eye adayiswa ngo 10 rand. They are just 10 rand. Ebizayo ongayifica iu13 rand noma 15 rand. But ayikho yonke lento asuke endayisela yona. Ayikho yonke lento asuke endayisela yona. Ukhulumela phansi ungaze uthembe kanti cha umgulukudu nje. Akugcwanje umgulukudu nje straight. Sindlulele la. Nanga umkhulugqilaza. Lona ke nje lo osephambi kwesilo lo. Ukathi uzohlonishwa bana kusuphambi kwesilo asikho nje mina isigebengu engiyosihlonipha noma ungaphambi kwesilo mfana kithi angeke nje nakimi ngize ngikuhloniphe ukhohlwe mawuyisigebengu yohlezi isigebengu lo ya 16,000 wawudla umntwana wabantu wathi uzomphamisela umsamo wakhe wenza wrong lapho and leyo nto leyo uthe uzoyilungisa kwiqiqi wabaleka waphindwa wafona nangifonela nomzimba okhala imali wazoxolisa namhlanje wena msunwe nje uyabaleka ungenza umuntu omubi kodwa wena wafona nomzimba okhalimali nazoxolisa la kimi dala umzimba okhalimali nimsebenzisa nimletha la kimi nizoxolisa nisho yonke into uthi nizoyilungisa lento eyonakele kanti ekugcineni nifuna ukwenza amanyaleni nginawo mina ama proof nina niyafona nixolise ngingamamene kabi nini lona ku MC no tswipitswipi lona ke nje u MC no tswipitswipi inkinga ke nje yomuntu lo. Inkinga yomuntu lo. Amaqala akhe khona inkinga yomuntu lo. MC no tswipitswipi inkinga ke nje yomuntu lo. Imali yase-Absa amaketanga lawa afakile. Yonke into awulithanda ibrand Nkosi yami noma licobezela libonakala ukuthi mkhulu lidobhe estradini but uyalithanda ibrand. Yabona into ekuthiwa ibrand uyayithanda ibrand itswipitswipi ave ulithanda ibrand yabona nje kumanje umtswipi nje umtswipi uyikhinyile umtswipi are you trying to be the son of Motsepe because you are tswipitswipi umtswipi yabona umtswipi and angazi ubaba omdala kumele ngabe uyahamba mawe uyohlala le emcimbini ezihlahleni uhlale phansi uqoba inyama njengamanye amakhehla but ubiyoza too much mabalengo uyabiyoza too much yazi umnyanga bakho sebaphupha khehla sebaphela na uyazi wamosha wena ngokuthi abantu bathathe lo 20,000 mase yobhebhi ifebe emahotel wena wayimoshela wena impilo wena uyimoshe wena nemali oyinikwe yase-Absa inkinga kuthanda ukuposta kakhulu waposta waqamba amanga wathi kudideka ibhenki lakufakela imali ayikho leyo nto wazi kahle ukuthi lo muntu wabulawa eCape Town imali yase-Absa uyayazi wena uyazi leyo nto mina ngiyacela ukukubuza ukuthi le mali yakho le moto yakho le wena tswipitswipi
ebhajwe lapha eMnambithi uzoyilanda nini tswipi lenkabi eyathatha imoto yakhe yaseMnambithi iML Mercedes awuyilandi ngani yini ungayilandi kungaba uyibhadalanga wayinika yona imoto ukuze uyibhadale kwakwenze njani indaba ungayibhadali awuyilandi ngani le moto yakhe iML yaseMnambithi uke wachazela amaphoyisa ukuthi unemoto yakhe iML iMercedes elapha eMnambithi awuyilandi ngani you know the story behind that car why it went there you know the story funa elinye ilanga nivuma amacaleni Mabalengwe lento ufuna ugeza amanga nanga umshanakho umshana kaMabalengwe lo odume ngokuthi umhlongo okhosini FM banini ngizama ukumfonela wakhokha malini 10000 yini kwasala malini angisakho ngathi wakhokha u10000 kwasala something umshana kaMabalengwe lo esinye futhi isigebengu lesi umshana nje kaMabalengwe lo esinye futhi isigebengu lesi esinye isigebengu umshana kaMabalengwe lo esinye futhi isigebengu lesi umshana kaMabalengwe esinye isigebengu futhi lesi ujwayele ukuphuma okhosini ke lo hlala kakhulu ke okhosini hlala kakhulu okhosini lapha okhosini ke uhleze lapho ehleli ke okhosini uyabona ke nje ukhuluma nje ngendaba zenyawo ashacima lapha okhosini kanjani umhlongo igama lakhe yazazi naye umhlongo igama lakhe umshana lo kaMabalengwe umhlongo igama lakhe umshana kaMabalengwe lo umshana wakhe straight umshana wakhe umshana kaMabalengwe lo hayi akabashayi abantu ke lo akabashayi baqedile ke na abantu ubaqedile abantu naye umhlongo baqedile abantu uyalazi na iqiniso la khona baqedile abantu ubaqedile abantu and mawumuzo echaza lapha ekhosini no you must listen to this Mroza yabona Mroza this nakula chaza khona mase chaza ekhosini Mroza you must listen to this ayikho into ekusuthwe listen to this uyiqola mfana wami ufuna ukubuyisela imali zabantu fanele kubuyisela imali zabantu lamagula la wena waphatha amasi awasebenzi ayikho lento ayikho into edonsa imali nje lento yeni yamagula iphinsene nemuva ayisebenzi lenteni nimsunyezinja nje magolonyoko ayisebenzi lento thathani lezi zinto niphinselene emuva niyekuqola abantu imali I'm so angry on you guys because nithatha imali zabantu nithatha ngokubanika ithemba nithi bazosizakala empilweni and you guys know exactly ukuthi ayikho into eninayo esiza umuntu empilweni kwanani ndinga usizo kambe engaka futhi sex thuka igebengu thina la sinandaba nokuthi ufila kanjani sinama feelings egebengu thina hlongo lo ke ngimfonela ngifuna ukumuzwa kahle afuna ukumfonela lo mhlongo lo mbuze imali yabantu ngamtshela ngathi mawungasayibamba mfuna mzoke expose mina ngoba wayeseqala ukukhokha iyayifuna imali yabantu futhi imali yabantu mina cause FM licine zonke igebengu lezi OVVO igebengu amaphara lawo konke lokho lalelani yonke imisakazi igcina amaphara uyabona nje ukhozi FM nalo ligqishe nje ngegebengu namaphara unjomane lo isigebengu uye uVVO igebengu lezi ebheke phansi kodwa ahlala emsakazweni olalela umhlaba wonke hlala emsakazweni olalela umhlaba wonke bese kuba uAlex Mthiyana ahlale nomuntu ophambene ngekhanda ekuthiwa uSibiya uyagula ngekhanda ayikho into ongathi uyifundiswa uSibiya vele naye idinga ukulashwa nina ngizongithola kahle nina awuphuma amaqiniso aphuma amaqiniso azophuma wonke futhi amaqiniso nina ncane yesasho no bengikade bengisasemanzini bengikade ngisasemanzini phela askisi angikhonanga ukuthi mhlambe ngingenzeni bengisashonelwe mina bengisashonelwe sengibuyile manje ngibuyile ngisadila nayo yonke lento hayi gogo mawena ufuna ukukhuluma nangawo benosikhotheni igebengu ke nje leso phuma nje lapho nangi lo mhlongo lo
umhlongo Dr Mhlongo onepeshelo nani isigebengu ke nje lesi naye uyazazi ukuthi ngiyisigebengu mina me bloody scam uyakwazi naye lokho naye futhi ngamtshela wakuvuma lokho wakhokha imali yomuntu kushoda ukuthi abhadale yonke imali yomuntu. He's a bloody scam. He knows himself and he cannot deny that. He knows it. Into ebhlungu nina le gebengu niyayilwela la public but kimina ziyavuma igebengu ziqolise zisho ukuthi bhuti omdala uya so sorry solungisa sizolungisa we are so sorry sizolungisa. Sanibona ninjani? Siyaphila konke njani? Siyaphila. Baba uMhlongo ngeke ngakufonela mani yazi ngifuna siqedele indaba le yamali leyo kwakufanele ukuthi uyibhadalelwe amfo. Okay. Yeah, siqedela nini khehla? Ayeba khona. Ngithi siqedela nini imali le kwakufanele ibhadalelwe amfo ngoba ngathi phela ngizokufonela. Konke malini? Kwakushoda ngiyacela kwakushoda u7k kahle kahle. Yeah. Ake siqedele imali yakhe lo mfomu bhuti siqedele nje ngenxa yesivumelwano ake siqedele because ngikhipha iseries yabantu abaganga uma ngifuna nje ukuthi uzugaxele ngicela nje ukuthi siqedele. Usase naye account lo ufake kuyo? Angithi wangiblocker ku WhatsApp angeke ngisakhona ukuthola angisekho nawe ku WhatsApp wangiblocker ku WhatsApp. Okay, ngifona the staff. Hayi bhuti yabona namhlanje ngiyakutshela ngikhipha iseries kade sengizama ukukufonela ngithole engcingweni ngifuna ukuqedela le ndaba yakho mina ngiqedele nawe namhlanje ngicela ungifayelele imali yomuntu. Ngifona kusasa. Ngobani isikhathi kusasa? Ngabo ma 11. Ngabo ma 11. Yeah. Okay. Wena hlatshwayo igebengu uyasukela inyanga ziyalazi qiniso ziyavuma ekhoneni inyanga zingigolozeni mina tshela kahle zithi ziyakhokha nangu omunye umfana wesigebengu ke lesi nangu omunye umfana wesigebengu esikhulu ke lesi nangu umfana wesigebengu esikhulu lesi lana ke uyisigebengu esikhulu akakho umfana ogolozayo lamase ngimfonela yababona bagoloza la kini na uhlatshwa uyahlanya kwasha kwacima salamalahle nangu ujikelele isigebengu esikhulu ke lesi esikhulu isigebengu uyasazi isigebengu esikhulu ke lesi isigebengu esikhulu ke lesi isigebengu esikhulu lesi ene ngiyazi ukuthi niyasaba lesigebengu kodwa lesi isigebengu esikhulu lesi isigebengu esikhulu lesi isigebengu esikhulu lesi ngiyazi ukuthi ngiyasaba ngikhakhazela kabi makuphathwa igama laso Nkosi yami nanguhlatshwayo uzobulawa kwasha kwacima akekho umuntu ozobulawa yigebengu la khona azwashikela kahle never fear a criminal is a criminal no matter a criminal can be looking good but a criminal is a criminal khona azosifundisa kahle ukulwa negebengu ngesizwe ngegebengu thina. Sawubona mama kunjani? Ngiyaphila mama. Yazi I'm calling you inamba yakho ngiyiphiwe ubaba Mnyandeni. Ba? Ngithi inamba yakho ngiyiphiwe ubaba Mnyandeni. Yeah. Ya ngithi inamba yakho ngiyiphiwe ubaba Mnyandeni. Ubaba Mnyandeni. Sanibona njani? Yes, butwami. Unjani mama? Ngiyaphila butwami kunjani? Ngiyaphila. Inamba yakho ngiyithole kuba Mnyandeni. I was contacting you concerning baba uDr Mkhulu. Uyamkhumbula uDr Mkhulu? Angizwa ma? I think iprofile yakho uyayazi ukuthi usebenza emthethweni. So he gave me number yakho for ukuthi sikhulume ngendaba le ka Dr Mkhulu. Oh. Kusuka mina ngakubhalela futhi wena ku inbox ngifuna inamba yakho. Angikho on air manje.
Hayi vele noma ngathiwani asikho isithombe sakhe akukho lutho, we are just talking. Hayi mina bengikufunela lenye inyanga labathi ngiyagada ugogo. Hayi mina ngifuna lalela Labathi ngiyagada ugogo. okay lalela mina ngifuna ungisherele sonke istory sika Dr Mkhulu, amacala enawo le eSwatini wabaleka wawashiya, how he escaped those cases, everything. Ya manje nyalo ke bhuti wami ngiyakuhlonipha wena neqheqhi lakho but manje lisemsindweni bengingacela ukuthi uphinde ungitheke after maybe an hour ngabe semsendini bhuti wami. All right ke mama, ngiyabonga kakhulu ne. Bonga mina. Okay mama. Right. Nina ningithatha kancane nina. Ngiyanibona ningithatha kancane. Ngibone ngathi naziya yonke inyanga ke singasukuma ke manje ihlale phansi ke manje njengendoda. Naziya angithi niyabo ngizobuya nale story loni lo baby inyanga ke lo. Nangomunye futhi oyisigebengu thu inkabi ke nokuba inkabi. Hayi mfethu usuthinta abantu abarong bayadubula labo bantu kushiwo la bathiwa hey usuthinta abantu abarong bayadubula labo bantu. Usuthinte nje abantu abarongi bayadubula labo bantu uthi uyabheka uthi hayibo kwenze njani to hayi no usuthinte abantu abarong bayadubula labo bantu uthi uyabalandelela abantu abadubulayo naba lona kusebaqedile ke abantu emalini singena ku Capitec wakhe usebaqedile kakhulu ke lo emalini iqola eli-based ngapha koLimpopo asize la asiya shongwe lo mfana lo wenza money laundering aphinde futhi enze fraud originated from eSekhunda eMpumalanga but isikhathi esiningi usebenzela la eSoshanguve eGoli ula nje Pitoli Soshanguve ungakhona so ngimlandile ngambeka la because lo mfolo wabeka kwacaca ikhona ne voice record yakhe la khona echaza khona ngoku straight ukuthi cha mina mfowethu hlatshwa ngiyalivuma icala lami futhi mina ngiyisigebengu ngiyabaqola vela abantu indlela esiphanda ngayo siphanda kanjalo thina ebantwini cishe abantu bayikhumbula leyo phone call enganginawo ngangilive washo nje straight ngilive wathi no hlatshwayo vele mina ngiyisigebengu ngiyabaqola abantu ngiphanda ngayo leyo ndlela leyo ayikho enye indlela engiphanda ngayo ngiphanda ngako ukuthi ngidla imali zabantu naziya uyena ke lo so nikhipha nje nonke madala lalela ubaba omdala kangaka okwazi ukuba nesibindi sokubheka ikhamera aqamba amanga athi unento yokusiza abantu isithwalo semali ethembise mothi uyambheka ubaba omdala makhehla nifanini ingane ke iphile ngepeace nibadala kumele ngabe at least seniqhugela ngakwimpesheni niphume ekuthenini nidla imali zabantu but nizolibele nithi mina nginento esheshayo woza kimi washa ayikho lento le lo baba nje naye uyisigebengu esingasile based le koThekwini benza khona amanyala lento yenu nje iphumani kuyona madala senibadala manje anika amasimba msuni ezinje nangilapha u2+2 nendodana yakhe uGwajo iboke nje igebengu heqavile eqotho zase-South Africa qolwa nje abantu one way kuyashawa imali zabantu kwenziwa yonke into naba Gwajo 2+2 kuyaqolwa nje bafowethu mina wonke umuntu othi hayi mina ama-false allegations la vulicala yonke leyo nto leyo soyixoxa enkantolo wena vulicala fast thatha nje wena ipeni nephepha ubheke e-police station uvulicala fast ubuye ne-case number ungalibela uthi naziya silana njengamanje umahlasela nangumahlasela naye esinye isigebengu kumahlasela baqedile abantu eMpumalanga mahlasela baqedile abantu ubaqedile abantu elokhunjeni ePitoli baqedile abantu ePitoli naye umahlasela baqede kakhulu abantu hayi wayi wena uDr Mkhulu kuyaziwa isigebengu vele iphanda iphara kuyaziwa kodwa nifuna sibele sikhulume ngayo ngoba ave nifuna ukuthi sibenze babe ngcono kwimedia yethu kodwa uyasazi na ukuthi isigebengu leso uDr Mkhulu niyamazi kahle bengisafuna isithombe sakhe kodwa niyamazi ukuthi uyisigebengu kodwa nifuna silibele sikhuluma ke simdonsa ke naye ngoba nina ningama top fans akhe lindani la ngilanda isithombe
Puthini. Puthini. Where did he go? Ngikhona ngila. Ngikhona. Bengisalanda iy'thombe zamasela ngikhona. Hey ave nikhala mase ningasambo. Where did he go? Did they shoot him? Did they kill him? Khona. Ayikho ke lento enziwa yilo. Esinye nje elinye iphanda lala ka TikTok leli. Yabona nje yonke le gang ehlola ngamakhadi nayo yonke le gang ehlola ngamathambo. Guys, ayikho lento yokuhlola ngamathambo, ayikho lento yokuhlola ngamakhadi. Yonke le gang ehlola ngamathambo namakhadi into engekho leyo. Phuma nje lapho. Ayikho nje leyo nto. Lento yokuhlola ngamathambo nangamakhadi into engekho. Tshelwa yimina, ayikho leyo nto leyo. Sketch esingekho futhi esinyayisa umsunyonyo ngoba ngiqola nje abantu ayikho leyo nto leyo. Nangu umunye isigebengu esikhulu ke lesi uMajosi. Hayi ke uMajosi ke impela ke bamsaba impela ke abantu. Yathi kulo uMajosi. Kodwa iphepha eliphuma kuthiwa nje uNdimandi wambhebha. Lelo phepha lelo nami ngalithola kuZikode lidlula nje. Wakhala uZikode wathi hey lo muntu lo wapha eBhongo bese noMajosi. Niyabalwa lapha kule sendele kaNdimandi. Ngezothiwa nabheja impela uNdimandi cha ikhona lo phone call. Ngisazoyidedela nje. Ngizoyidedela lo phone call ngikudala. Ngezothiwa impela nina impela nibhejwa uNdimandi. Lungile babhemu. Dayisani ngomdidi nibiza ngenyanga. Izikhamu lona nje Pasobhani isigebengu esikhulu lesi lona nje isigebengu esikhulumela phansi kodwa uyalazi qinisa ukuthi no mina me bloody skeleton uyisigebengu esikhulu nje lo uyakwazi naye lokho ayikho into angayiphika akukho angakusho uyazazi nje ushongo ukuthi no mina ngiyisigebengu uyakwazi lo futhi ngeke akuphike futhi ngeke enze lutho uyakwazi kodwa lokuthi cha ngiyisigebengu mina ngiyabona uyakwazi lokho futhi ngeke azakuphike uyakwazi ukuthi no he's a bloody skeleton lokho uyakwazi ende ngeke azakwazi ukuphika ufuna ukufonela lo Welcome to voice. okay sifonelele enye number yakho 78 051 1133 Hello? Bamashilwane niyaphila Siyaphila baba ngibona bani? siyaphila ukhuluma noHlatshwayo weHot Seat Channel Kunjani ndoda? Uyaphila? ngiyaphila ngathi uyangazi impela ke manje Ngale kubona uPoka la online. ngiyakulandela nawe ngisethendeni zakho manje ngiphethe amaqala akho nje Unabo mfana wami kimi. hayi ngeke baba Mashilwane asilungise la kunamaphutha akho nje awamaningana la ko10 asiwalungise kodwa Hayi phuma kuleyo nto leyo. Nami ngeke athi ngiyakufuna ensukwini. hayi ngeke baba Kuleyo nto leyo ke. hayi
i-law yeah, njengomuntu owenza i-law engiwazi kahle umthetho wonke yeah, bengathi mina everyone umuntu ocomplaina ngami othi ngi-wrong kuye noma ngimenze wrong akahambe angivulele icala lomuntu loyo. mana baba mashilwane asenze ubuntu khona into engifisa siyikhulume ibe ubuntu. Umuntu uyafika, right? One, umuntu uze kuwe nesivumelwano sokuthi nizosizana. Ngifuna sikhulume lapho nje kucace. Uyafika umuntu nesivumelwano sokuthi nizosizana. Ayikho ke inkunzi makunjalo. But manje lento omnike yona masingenama results. Wonke umuntu mayesekhaya sethi ayinama results. Nawe kumele kube nendlela onxephezela ngayo umuntu osuke ethe uzocela usizo. So angeke uzukwazi uthi umuntu akavula icala ekubeni wazi kahle ukuthi there was no gun involved, bekungekho into emayelana nokubamba inkunzi yenzekile, but uyazi nawe deep down ukuthi okay umsebenzi engiwenzayo lento lena mfethu akusiye ukuthi ubugebengu, fanele ukhulume nonembeza wakho ukuthi okay mina ngithi ngenza into enje, but lento umuntu uyabuya akhala and ukhipha imali yakhe ugcina uthi ayisebenzanga and le mali fanele ifunde izingane zakhe esikoleni. So lokho ke sekufanele nawe kumcabangela ukuthi hayi okay since uthi ayisebenzanga kulungile ake ngimane ngikwenzele kanje ngoba ngiyalazi iqiniso lami. Lento lena kusuke sekuyimina ngizonegotiate nawe, not to say you are a bad person, but ke omunye umuntu kuzayiveza ukuthi uyi-bad person umbona ngokuthi yena athatha isinqumo sokuthi incingo lakho nakukhulunywa naye khona makunamaphutha uyayivala incingo. Ila ubona kontolo umuntu lo unobugebengu, kanti manje wena sekumele kusebenza iprofession yakho yobunyanga. Lento lo ayokushaya kakhulu, ngenza ama-judicials, ngenze yonke into, ngifundile mina. Yabona ngifundile mina, yabona phe kwencwadi ngifundile. I can tell you all the sections ukuthi njoba ngufonela kumayelana nani. That's why ngitshela mina ukuthi no, ukukulandelela kudala kasekulandelela just to even reach you angizange ngithatha iphone call nje ngikufonele, but kwathatha isikhathi ukuthi ke ngithi ukuthatha isikhathi ngiphenyele mina ngokwami ukuthi umuphi lo muntu engizokhuluma naye, where is this person originated from. Ngize ngazi ngisho mina iprosecutor eyayithatha ibribe kuwena yasiyayibulala emva kwaloko masilandelwa abantu becrime intelligence. So ayikho into engathiwa kimi mina yabona makuthiwa baba Mashilwane mina ngihlala phansi indoda ngiyayilandelela ngempela, but ngeke ngize ngicule ukuthi ngiyayilandelela, but I know later on in the stage ukuthi everything that someone has done it will catch up with you. Awume ngibeke Sombelo yazi ngengayihleka leyo clip ngengayihleka leyo clip leyo eyayikhulunywa untombazana athi kunomseshi owathatha ibribe ngwavuma wayibosha. Into singenayo leyo nto leyo. No, ayumseshi. No, mina ngiyakwazi mina ngicela ukubuza la iquestion A1. Awuzange uboshelwe eFree State mhla uboshwe? Angaze ngiboshe Free State. Okay, good right. It's okay. Ungakhathazeki. I'm just asking you when uyangitshela because yazi ukuthi mina baba Mashilwane mina ngizokutshela. There is even a big issue concerning your identity. Identity for what, like what? I-identity mangikhuluma ngepass, mangikhuluma nge-identity yepass. No, man. I went deep. Wait. I went deep. No problem. Yeah. I want to tell you this thing. Yeah. Who is the person appoint you to do that investigation? Lalela baba. I am a registered man. And I do my job. And iskebe ngiyasilandelela mina. Wena angisho ukuthi uyisigebengu until you are proven. But ayikho indaba ukuthi ube defensive baba Mashilwane. If wena uyinyanga, then kufika ama client akho, kufika umuntu uhlala nawe phansi uyakukhulumisa ukuthi baba kaMashilwane lana kunenkinga la, kunomuntu okhalayo la. Angizwa? Wena usebenza ini kahle? Ngisebenza ini? Wena usebenza ini? I am in a hot seat company. A hot seat company, it deals and validates
every crime and fraud that is happening also in South Africa. Baningi khona lo PI khona abantu abaningi abangama private investigators khona abantu abaningi abalwa necrime. So you cannot just undermine uHlatshwayo just because ubone ngathi uHlatshwayo umncane emehlweni akho, but uHlatshwayo ubroad ngokomqondo. Kusho ukuthi siyafana ngokomqondo baba. Let's just continue to your work. Mana baba Mashilwane, ngicela ukukubuza umbuzo. Yini ingxaki mawungabe uHlatshwayo ethatha ifoni akufonele athi baba Mashilwane lana mfowethu kunomama Dlamini othi wayezile ezocela usizo kuwe kodwa uyakhala uthi cha akasizalala ngendlela ebekufanele ngayo. Bese ngithi mina baba Mashilwane ususi angithi manje into eyinkinga mina ngifuna ukukutshela something. Abantu into abakhala ngayo futhi abaningi bakhala ngokuthi abafana bakho laba bahamba ngephole elimhlophe ibona ngqo abafike bathatha imali bese bebenikezela izinto thi umkhulu angeke usakhona ukumbona. Manje leyo nto leyo mhlambe wena awe ngayo noma mana uyabona ukuthi bangaka abantu mana baba ngithi mina kuwe labafana bakho abahamba ngephole elimhlophe akusiye lucky makuthi akusiye lucky iphole elimhlophe akusiye lakho, but labafana laba they always take people beba transport bezobabeka ekhaya egcekeni. Uyayibona lento eshoyo? They always take people babalande noma userank umuntu noma udilikepha umuntu babamlanda umuntu bambeke egcekeni. Angekwazi ukuthi umuntu mabembeke egcekeni omunye ebuye nento wathi no iyangisebenzela lento. Uma abanye bayakhala bathi yabasebenzela abanye bathi ayibasebenzeli, but mina sengiza kuwe ngizohlala nawe phansi ngithi hayi baba lana umama unabantwana kunzi but ngicela nje simncede just ukuthi nawe ungangcolelwa igama. Ayikho into wrong lapho because siyayikhuluma leyo nto leyo. Because I know that thing that are you doing which is operator kanjani. I know and ngiyibuke kudala ngayilandela but ngathi angizokuyikhuluma ngizokutshela ukuthi ngifonele. Are you doing extortion because you ask the money for enyangeni after that ushaya isitori sakho ushaya umsebenzi wakho nami ngushaya omdala umqondo ngiyawazi. So I see this thing oyenzayo you are not an investigator, you doing something for ask the money. Mana baba Mashilwane mana baba Mashilwane ngicela ukuchazela something about who is Hlatshwayo. Asikhulume nje about who is Hlatshwayo. Hlatshwayo is a young man. Hlatshwayo is a young man who found grace and who is a prosperous guy. Umjita nje right on a Raptor, on a BM, on a flat lakhe owakhe istezi njengamanje ukhanda nedam lakhe. No, sengizama ukuchazela ngoHlatshwayo ukuthi ubani uHlatshwayo because mhlawumbe ungaze ucabanga ukuthi lama 15,000 mina baba Mashilwane ngenzela ukuthi mawucabanga ukuthi lama 15,000 eniwathatha kubantu iwona ngangisiza. No, ama 15,000 eniwathatha kubantu aphinselene emuva. No, wena uzondla ngenyembezi zabantu. Uzondla ngenyembezi zabantu. It's wrong ukuzondla ngenyembezi zabantu. Msunu kanyoko, it's wrong ukuzondla ngenyembezi zabantu. Msunu kanyoko, it's wrong ukuzondla ngenyembezi zabantu. Yeah, msunu kanyoko, it's wrong ukuzondla ngenyembezi zabantu. Msunu kanyoko vele. It's wrong ukuzondla ngemali zabantu. Msunu kanyoko, it's wrong ukuzondla ngemali zabantu. Msunu kanyoko, malebe kanyoko. It's absolutely wrong ukuthi uzondla ngemali zabantu. Vele ku wrong. Msunu kanyoko. Oh, now sitiyakelo baba kaMashilwane la. Sitiyakelo baba Mashilwane la. Sitiyakelo baba Mashilwane Dr. Mkhulu ngeke nje.
Lalela sesi uyangibhalela ungifonela, I'm not your boyfriend. Uyangibhalela ungifonela ngenkani. I dropped you twice but uyangifonela ngenkani. Maybe nawe acasula lokumfonela kanje. Yabona. So lento yena lethi hifi inywe ayisebenzi leyo nto. Sunezi nje. Nawe akhipha iseries la, series yenyanga. Khipha yonke iseries la abafundisi nezinyanga. Kekho zongitshela. Next. Lo mfana waseLimpopo lo, hayi ayishaya ke inkunzi lo mfana. Uthi ungumprofeti. Bayezisho yena uthi ungumprofeti kaNkuluNkulu uthunywe uNkulunkulu. Mayezisho yena uthi yena umprofeti kaNkuluNkulu uthunywe uNkulunkulu. Ngalo mzuzu akayena umprofeti lo mfana. Udlala nje ngabantu. Ayikho lento yakhe uye edlalela ngabantu. Yabo? Ayikho lento yakhe edlalela nje ngabantu. Adlale ngabantu, athathe imali zabantu, abathembisa healing beshona abantu. Ayikho indaba yakhe. Titus is originally from Limpopo. Uyathanda ukuthatha imali zabantu. Elibele babhukisa abantu ngama 500 taking monies of people but akabaphilisi futhi abantu. Kulate manje. Qiniso alihlala obani. This boy is a scam. Kunomama washonela esibhedlela. Umndeni okhokhe 15,000 ethe that mother is gonna be healed. Washonela esibhedlela. Ngamjaha ke sengithi abuyise leyo mali. Bamncenga abaseLimpopo bathiwa no, noma ungabuyiseli 10,000. Yabo, isigebengu. Wangawayiletha kodwa. Lamasimba umsuni kanina lawa ushongwe lawa amasimba lawa umsuni kanina lawa ekuthiwa unyanga yeshumi othi ngithola isithombe sakhe ngimkhweze la phezulu isigebengu lo msuni kanina loyo isigebengu unyanga yeshumi msunwe nje lo isigebengu unyanga yeshumi isigebengu ngeke uzungitshele ngonyanga yeshumi nyanga yeshumi Zukhonde ngizokutshela yana mina ethusa ngonyanga yeshumi. Hawu. Nyanga yeshumi. uNkulunkulu akubusise. Uyinyanga noma umfundisi ino namsunwe nje. Lo ufana neshumi. Funa ukuchaza ukuthi uyumfundisi noma uyinyanga. Ukuze mfowethu uvele usale sithina sesi understand ukuthi uyasonda nje. Finish and clear. Lento yobunyanga nje cha ngoba nifeni phatha imfologo kaSathane nigijime niyongena ngaye emanzini ngabe ngisazi ukuthi sekwenze njani niyathanda ukuphatha le mfologo yeni kaSathane nigijime niyongena ngaye emanzini nihlangene nalo abathu bani lo ubani lo lo mfana lo bani lo mfana lo indlondlo yani yamanzi lo bhuda lo ya Twinyanga yeshumi twine nenkonzo inyanga nenkonzo bafowethu nisangene nemakhanda nisangene ngempela uyabona nisangene ngempela ayikho inyanga nenkonzo nisangene nini niyakula ngempela manje emakhanda twinyanga inenkonzo inyanga ine service khala ama keyboard niyakula lo shongwe lo yilo odayisa izinto athi into zemali bafowethu niyadlala ngabantu ekazi izingane zenzi yothini mafika ku internet sithi yasesha nje nangu baba uphethe izinto ezingasile uthi into zemali hayi ayayitshena yazi utshelwa yimina nami sikebengu nje lesi sifike sithi kubantu wozani nizohlola ngeshumi mawufika ngaphakathi sokhokha imali emodern eshumi yiwasho iyo yonke lento sigijima le ko 3000 ko 7000 ayikho lento yakhe lo ayikho akabuya ahlale phansi ayekuqola abantu nje amanga lento yakhe umsunwe njalo ayikho lento yakhe lo ngamtshela wagijima wahamba waye police station wangicebe police station bamtshele police station uthi go and face your demons akahambe lo uyalazi iqiniso ayikho lento yakhe uyiscam nje esikhulu ayikho lento yakhe so lento yakhe nje into nje vele engekho angiyazi lento yakhe uthi bizwa ngani uthi uyinyanga aphinda athi umfundisi manje unenkonzo manje unamakhambi uyini mfowakathi khuluma umuntu yini ngoba phela iBhayibheli namakhambi akuhlangana uyini mfowakathi uyini kahle unomdliwa yini lo nayo awuchaze lento nawo yini umdliwa
ngoba phela lento lena ayikho lento enayo ayikho ngempela wafika wangifonela la ngayirecorda futhi leyo nto engifonele ngevideo call uqeda kulapha umfana ogula ngekhanda manje uyangikhombisa uyangiprovela hayibo mfana kaMazibuko uzalwa uPutin wena mfana ungi-understand obuzalwa uPutin oPutin abazwana namasimba angazi wena indaba uphoxa uPutin kanje wamazibuko wena Mbezeli uzalwa uPutin uthi indaba ngempela usangana kanje obuzalwa uPutin angiyazi mina lento yazi angiyazi lento nangu umfundisi lo igebengu-ke nje zabafundisi isigebengu-ke nje lesi somfundisi uhlangene nalaba abanye obuyisivi kubanjwa abantu imali kuthiwe kukhishwa amabhadi there is a spiritual husband you have to give so that the spiritual husband can leave you yibo laba abafundisi abaqola iy'mali zabantu bafundisa iy'ngceke ey'ncane afuna ukuyosebenza sekuziy'ngceki lezi zinto afuna nje ukuyosebenza iy'ngceki uthunyiwe uNkulunkulu manje sona angazi kwenze njani wena you have a spiritual wife spiritual husband you have to sow a seed so that you can see a miracle happening fuseke msuninyonyo kanama miracle bafana ndlala ngabantu yeka lento yokudlala ngabantu nangu ayilona ngathukisela zaca wayesasuthi imali zabantu la ningathukisela zaca lo selazaca ningathuki wayedla nje imali zabantu la zasamkhuluphalisa but ningathuki selazaca lo so indaba yakhe ayisekho selazaca lo so ningakhathazeki indaba yakhe nje ayisekho selazaca yes wayedla imali zabantu lo kodwa ningasathu sesinda ujeke ngisinda ujeke hayi selazaca manje sesabohla kumanyosi lona-ke bedla iy'mali zabantu kathatha 100,000 athatha 50,000 kubantu ezidla iy'mali zabantu lo nangulo mfana lo naye uqedile iy'mali zabantu lo igama lakhe langempela akusu-Rev Nxusane lo igama lakhe langempela ulokhunju Asanda Rawuzela wase-Eastern Cape elalini ubaqedile abantu emalini ogogo abadala babanjwa inkunzi ibo labafana behlangene nalabo obuyisive hlezi kubanjwa izalukwazi inkunzi ungababona engathi bayaprofeta kanti cha lutho baphethe ilaptop phansi mabela ka TikTok mawusasha igama lakho nesibongo bafaka information yakho ku LinkedIn bethathe yonke information yakho bakuculele ngayo wena ujabula ucathi bakuprofita kanti lutho kubheka ku LinkedIn utshelwa ngeinformation yakhe ku LinkedIn ubani ozala 98 yimi prophet kanti LinkedIn omtshelayo naziya ngazi uthemba uthi ingceku kanti lutho yigebengu nje ebheke phansi amgejisa imali lo wayeseyobambe enye itarget lapha Makarapoyelo ngicela ungiphi imali ngicela ungiphi imali Makarapoyelo ngicela ungiphi imali sase live ngizokufonela mangiphuma okay lo hayi umehlosi uyamsinda ujeke emiyekeni angisinda ujeke kodwa ngimlande hayi usiyamsinda manje ujeke hayi ubhuti usiyamsinda manje ujeke hayi usiyamsinda manje ujeke akudlalwa le empilweni dlalini imali zabantu hayi usiyamsinda manje ujeke angisinda ujeke awusiyamsinda manje ujeke ngasho ngathi inyembezi zabantu ayiweli phansi inyembezi zabantu ngeke futhi inyembezi zabantu wele phansi soze impilo le ngadlala nje ngabantu kodwa impilo le yena lo wayechatha iy'ngane zabantu ngomanyazini yena usephuza amaphilisi sesindo ujeke wayechatha iy'ngane zabantu ngepiriti nomanyazini yena usephuza amaphilisi akasachathi ngespiriti nangomanyazini
akasachathi yena ngespirit nomanyazini siyamsinda ke manje ujeke unesono yangisinda ujeke uye lo onifaka nje nonke bafana bami ngizonifaka nje nonke nangu uzama mthetho niyamazi uzama mthetho abafowethu uzama mthetho ake yilo hleze gifta kakhulu makaguchi uzama mthetho isigebengu ke seqola sibaqedile abantu le mali leza gifta ngazo makaguchi makuthiwa kudlala igame usuke eqolela ka TikTok ethathela abantu imali athi uya trade yena athi ayi uya trade yena ezazodlala ngo 20,000 30,000 laphana komaguchi ethenga ama gift amakhulu kanti cha isigebengu usuke ethathe khona la ka TikTok ningathi usawuyena egifta la ka TikTok ufika athi yena la ka TikTok uya trade athathe imali zabantu bese oveza njengesigwili ke mase kudlalwa ama game agift omakaguchi ngo 30,000 ngo 20,000 abazi kahle ukuthi akanawo leyo mali nje namhlanje akasenayo imali yokukhokhela abantu uselibelethi angisebenzi Thabani angisenamali Thabani ubuyithathelana imali zabantu uyogifta ngazo makaguchi or was that you guys trying to clean the dirty money? I'm asking, not fighting. Naye lo baba lo othe uzongisiwa ngazi $10 million yada wona msunganyo lo baba lo hayi ngizokusiwa $10 million dakiwe msunganyo athi uyadawa msunganyo ukuthi ngilandise washo lapha njani yansizwa njani yansizwa leya ifikiti le yansizwa abafe dawa msunganyo abafe utakiwe msunganyo wamfunani msunganyo ngoba into ezenza ku-social media tap the screen nazinja tap screen lapho nifama gift yabafowethu anuboni umsebenzi wami noma niyawubona kodwa niyanqena ukuthi niwuvume anuboni umsebenzi wami kungani lo msebenzi wami ningawuboni kanje anuboni umsebenzi wami ngiyanibuza anuboni lo msebenzi wami ngoba ngiyasebenza mina la ngiletha nje oba linjalo ifile insizwa ngiyifonele ngqo ngifofise 99 insizwa hayi lento ukuthi insizwa libe luyisaba uyifofise 99 utshede msunwenja 99 tshela insizwa la kimi iyalandwa ngiyifofise 99 ngitshela ukuthi uyinja wena ukudla imali yabantu ibhadale ngifake lo munye futhi naye la naba abanye lona ke amaphoyisa sebhizinesi ecala lakhe lo ingakho ningibona ngingakhulumi ngaye manje kwi social media because amaphoyisa seyami investigator lo lona is going through investigation amacala akhe amaphoyisa sedila now. I took these cases to crime intelligence team. So crime intelligence is adila nalicala lakhe because now the money is over R1 million. Kuza imali yabantu engakuyena it's over R1 million. Imali aseyenzile nje ithatha kubantu it's over R1 million. So amaphoyisa they are still doing investigation. So angifuna ukwaphazamisa manje ophenyweni lawo
sengivele ngawayeka nje amaphoyisa uthi awadile naye. Yes emphinde ngawayeka uthi hayi no dilani naye nabomthetho. Phela khona ezinye izinto ukuthi mangabe suvulela icala uvumelekile ukuthi uyigibele futhi kwi-public, lokho kusuke sekuphazamisa ingalo yomthetho. Manje ingalo yomthetho sengiyifakile, so mina sekufanele ngihlale ngemuva ngingasadlaleli la ingalo yomthetho eseyikhona ukuze amaphoyisa asebenze kahle engaphazamiseki, kungaze kufike ama-complaint athi hayi this guy is busy. Mangabe sowufaka amaphoyisa fanele ube suyahlehlake wena, amaphoyisa aqhubeke. Cela ningigifteleni le channel niyisupporte, niyithephe abafuna ukuthi hey indaba kaMagejageja phela yafika kimi. NoMagejageja unecala. Akhumbula khona laba abangikhumbuzayo. Indaba kaMagejageja yafika kimi. NoMagejageja unecala la. Ngibhekele icala lika Magejageja iplane ifoni. Hayi noMagejageja unecala la ekhaya. Lafika icala lakhe kwathiwa Magejageja this, Magejageja that. Ngathi hey Magejageja ngisawumbheka uMagejageja ukhona la uMagejageja, ukhona la noMagejageja. Ngeke uMagejageja ngabe khona ulawo uMagejageja. Likhona icala lika ngwabonela ama message ngizokuphendula ngizokuphendula ama message aMagejageja khona. Hey Magejageja mina ngayithola ifile yakhe, ngayithola ifile kaMagejageja. Ikhona ifile kaMagejageja, ngithi ngiyakutshela wena, akutshela likhona ifile likaMagejageja. Ufuna ukukhiphela lona ngilibeke la. Khona ifile elinzima kabi. Khona nalo ubani konje lo? Ubani konje lo mfo lo? Ubani konje lo mfo? Khona lo mfo lo bathu bani lo mfo lo ubani konje lo mfo lo? Niyamazi lo mfana lo? Niyamazi lo mfana lo? Niyamazi lo mfana lo? Niyamazi lo mfana lo? Bakhona abamaziyo, bakhona abangamazi. Mawungamazi is okay. Kodwa bakhona abamaziyo. Khona ubhalayo laphana othi bakhona abamaziyo. Okay. Ngiyabuya naye. Cala lika Magejageja likhona. Khona iy'thombe zakudala engiyibona la ezike zaphenduka ezweni. Bathi siyadla ngokherothi nina nikopana ngabe emibhedeni. Ngoba umuntu uke watalapha ngathi talk. Hayi kodwa awukho umntalapho odlula lo. Bathi nigijimisa ibidliwa niyithole ngamakhanda nihambe niyawuphakamisa. Siyadla ngokherothi nina nikopana ngabe emibhedeni. Ubusichwenza lento yena. Hayi ke ngagibela wona. Hayi ke yahlasela iRussia. Yabo ngalobo busuku lobo ngasha kwezwela ngalolo suku lona.
hasha kwezwela awukho live ngokuqala fresh lo live low right awunalutho live ngeke kwenzeke lutho izosuka leya warning leya ugcwele xa indaba ukudlala hey man ayekutshela othi ngiphumela ukuze series ingeze ukumoshela ngifuna ukukhipha leya series ngicela nifake no-F1 nonke ukuze kuzosuka leya warning ulive unga-affecteki ngenxa le warning le ngicela nifake no-F1 nonke nenhliziyo ukuze kuzosuka le warning le bese ngivala live phinde ngivule ngoba i-series le yaka YouTube angifuni iphazamiseke funa le series le yaka YouTube nje right le series le iyaka YouTube so ngifuna ihambe right le series ngahambi nje better ngithephe nescreen faka ama heart sawubona Princess Gift kunjani vula icamera Not my intention. ngamimaza lo mangayithiwa ngikhuluma ngalento azolimala ngifuna ukukhuluma ngayo Nkosi yami hayi ke umsebenzi wami ukumvikela umsebenzi wami impela ukumvikela bese uvela uthola icomplain ngomuntu othandana naye ngiyamvikela ke loyo vula lapha icamera sisi ay lo ngathi urequest ngephutha uyakhona ngisho ukhona ini ngathi urequest ngephutha uyakhona ngisho ukhona indaba ungamfaka ukhehlelezo yamsaba wekho amacala akhe mina enginikezwe wona nama proof umuntu ufike nje ekhulume ngomlomo la anganginiki ku WhatsApp phela mina umuntu into ngimgijimisa mase ngine proof mangabe unginikezele wonke umuntu ofika abeka icala mhlambe noma libeka ngokhehlelezo noma libeka ngoba akanginikezi proof mina ngifuna umuntu anginikeze iproof ngisebenza ngeproof wanginikeza iproof ngibe sengidila necala ke umuntu ngimi expose but awukwazi ukungitshela nje ukuthi kunecala phela lento engiyenza la umuntu angangithatha ngise ecourt mawungise ecourt ifanele ngiprovide iproof